Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfokambanjwa uKhathini uMagutshwa. Umshana waNgcobo Fuze omashiya amahla ngathi azoshumayela. Yingwe le ehamba namabhubesi. Impunga yesintu, inqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu. Unyama nambana kwabazonda iqiniso. Inkunzi ekhonya ishaya ishoba zibhongele phansi edlana zomaqede zihlaba isinyelelo. Uhlala kuyintokozo enkulu kumina ngiyimpunga yesintu ukuthi ngifike la kule channel enkulu. Impunga yesintu la sifundisana khona isintu. La sikhumbuzisana khona indlela yesintu eyayikade ihamba okhokho bethu. Yabona bafowethu, namuhla ngiyafisa ukuthi ngizokugcizelela kubantu okuwukuthi isintu bafowethu siyimvelo. Isintu bafowethu sidala. Isintu bafowethu sabakhona omkhulu bethu bengakabibikho. Ngoba isintu siwumthetho kaMkhulu womkhulu. Ngike ngidabuke futhi ngimangale mangizwa abantu bekhuluma begxeka isintu baqhakambisa inkolo. Ngike ngidabuke kakhulu mangizwa abantu bekhohlisa abantu okuwukuthi hayi enkolweni zonke izinto ziyenzeka, ayikho into engenzeki enkolweni. Amampunge lawa alihlaza ce. Noma ngabe yiphi inkolo ekhona emhlabeni wonke jikelele, ungaya khona uyocela ukuthi bakuthandazise, ucela ukucela unikele okunikelelayo. Kodwa kusho ukuthi kuzokwenzeka. Kuyenzeka futhi omunye meya khona izinto zakhe zenzeka. Manje ke bafowethu, uma sikholwa kubalekile ukuthi siye kamanga. Abantu abakholwa abanamanga kakhulu bayathanda ukuthi bafakaze, befakazela inkolo, bayifakazele ngamanga ngoba befuna ukufaka uthando lwenkolo kwabanye abantu. Umuzi umuntu ethi okuhambe uye enkolweni yami, inkinga yakhe iyofika iphele. Agaranti impela umuntu, kodwa inkinga yomuntu engayazi ukuthi yini. Awukwazi ukuthi uzomema umuntu uthi akeze enkolweni yakho, inkinga yakhe iyofika iphele kubeni inkinga yakho ungayazi ukuthi inhlobo lwenkinga yakhe. Yebo khona umuntu ongathi umesuka ehambisa inkinga yakhe kulelo bandla azobe ehambisa kulo bese ifika iphele ngempela. Kodwa omunye afika ngasizakala. Asiwayeke amanga abantu abakholwayo ukuthi siqamba amanga ukuthi yonke into iyenzeke emabandleni sikona. Amanga lawo uyabona mangathiwa abantu abake baphefumule bakhuluma abantu ukuthi basizakala yini enkingeni ababhekene nazo emabandleni, ungaqala ushaya amahloni. Ngoba inkinga yethu sinamanga, siyathanda ukuthi sifakaze ngamanga ukuheha abantu nokutshala uthando enhlizweni zabo ukuthi bathande izinkolo zethu. Webafowethu nodadewethu, iqiniso lithi umuntu nomuntu ompisholo ophila phansi komthunzi welanga, ukulunga nokubhidlika kwezinto zakhe kuncike ethongweni lakubo. Yabona uNkulunkulu bafowethu ukukhanya. uNkulunkulu uyilanga, uyinyanga. Inyanga ikhanyisela wonke umuntu, kanjalo nelanga likhanyisela wonke umuntu. Kodwa njengoba umkhulu omkhulu ewukhanya kuthina abantu abampisholo, kunezinto azidala eziyimvelo engeke kube ukuthi ngokukholwa kwethu lezo zinto aziseyona imvelo. Umkhulu omkhulu wadala amathongo ukuthi amathongo abe usizo kithi. Amathongo kube yiwona senzela izinto. Wadala amathongo ukuthi kube yiwo aphatha inhlanhla yethu thina njengabantu abaphila phansi komthunzi welanga. Uma wena uzohamba uye esontweni ufune bakuthandazise, uhamba uthi uyocela inhlanhla ekubene emuva kini unamacala kokhokho bakho nezikweleti kokhokho bakho ongazenzile, leyo nhlanhla ngeke uzuyithole. Uyothandaza kuze kuguga amadolo, bagcine sebekukhohlisa bathi akakabi isikhathi. Kanti inkinga ekhona ingoba wena unezikweleti egcekeni lomuzi wakini. Bangakho abantu kunamuhla othola ukuthi bathandazile emasontweni bacelelwa banikela abanye kodwa izinto zaba ziphambili.
umuntu umsebenzi akawuthola, omunye ufuna ukukhushulelwa esikhundleni, omunye ufuna ukukhushulelwa imali. Kodwa konke lokho akwenzeki, kodwa wahamba waye esontweni asonta kulo, wafike wacela umthandazo, naye futhi uyathandaza mihla namalanga, kodwa alukho uguquko. Ingoba inhlanhla yakhe ayikho esontweni, kodwa inhlanhla yakhe kemsamo wakini. Webafowethu nodadewethu, ayikho into enkulu newukhiye ukudlula umsamo. Ngoba nawo amabandla amaningi nawo akhona nje kungenxa yemsamo. Ngoba uzokhumbula ukuthi amabandla amaningi anabasunguli abathile abangasaphili njengamanje. Njengoba labasunguli bengasaphili njengamanje, iyona msamo yawo lawo mabandla, iyona msamo esekele wona lawo mabandla. Bese wena ulahlo wakho umsamo, uhambe wena uye esontweni, uthi yonke into uzoyithola esontweni. Makufanele kodwa wena ukhipha imali kini kwenziwa into yasemsamo, awuyikhiphi imali kwenziwa into yakini emsamo. Uthi imali ayikho, kodwa esontweni makukhona into eyenziwayo kuthiwa enikela, ukhipha yokugcina. Kanti le mali eyabani? Eyabani le mali? Ungabolalela abantu bekukhohlisa esontweni bethi le mali onayo imali yasesontweni, imali kaNkulunkulu. Imali eyethongo. Umuntu okupha imali ithongo lakho. uNkulunkulu udale lona ithongo lakho ukuthi kube yilo elikupha izinhlanhla, kube yilo elikupha izinkomo, kube yilo elikupha izimbuzi, kube yilo futhi elikupha imali. Wonke umcebo nawo umcebo wakini. Imali onayo imali yakini, akuyona yasesontweni. Ukusonta esontweni akusho ukuthi izinto nazo ezasesontweni. Ungabodlala abafundisi abakukhuthuzayo bakutshela ukuthi lezi zinto nazo ezasesontweni, lezi zinto nazo ezikaNkulunkulu, ezethongo lakini. Ngoba uNkulunkulu udale lona ithongo ukuthi lona lokwabela izinto zakho. Ungabodlala abantu bakukhohlise, bakutshela ukuthi lezi zinto nazo izinto zasesontweni, izinto zikaNkulunkulu ezethongo. Isikhathi samanga bafowethu nokukhohlisa abantu siphelile manje. Uma uwumuntu kubalekile ukuthi mawusonta bese nomqondo wakho nawo uyahluza ekhanda. Esontweni awusontele ukuthi uhambe odiza ngemali. Awusontele into enjalo esontweni. Uhamba odiza ngemali bese kube sengathi nokholwa kakhulu. Akekho uNkulunkulu othengwa ngemali. Akekho. Okwazi ukuthi isuke ingekho leyo nto makuthiwa wena uma imali ungayikhiphi esontweni izinto zakho ngeke zihambe kahle. Imali asiyithathe sokwenza izinto emakithi, sakhe imizi yokhokho bethu nomkhulu bethu. Unganikeli kakhulu esontweni, ukhipha imali, ukhipha u10% usesontweni. Kodwa indlu kakhokho wakhe ayikho. Indlu yogogo bakhe ayikho. Indlu yomkhulu bakhe ayikho. Ubaba wakhe akakhushuliwe. Ugogo wakhe akakhushuliwe. Umkhulu wakhe akakhushuliwe. Kodwa ukhipha ama1000 esontweni. Uthatha u10% uhamba onikela ngawo. Iyiphi inhlanhla oyoyithola? Ayikho inhlanhla oyoyithola ungenzi kahle kini. Uma umuntu ukholwa esontweni usuke ungayelo ukuthi wena sewakhona esontweni, unali kini ekufanele ukuthi ulinakekele. Uyakholwa uyanikela kodwa isibaya sikho windoda. Ayikho inkomo, ayikho imbuzi. Windoda enjani? Kubalekile ke bafowethu nodadewethu ukuthi uma sikholwa enkolweni esikholwa kuzona asingazenzi amakithi. Asikhumbule ukuthi njengoba sikholwa lenkolo esikholwa kuzona zinabantu abazisungula, lenkolo esikholwa kuzona zisekelwe umsamo njengoba nawe yakhe impilo isekelwe umsamo wakini. Ngadlala abantu bakukhuthuze emabandleni. Amabandla ayabakhuthuza abaqeda abantu. Athatha imali zabantu abahluphekile, abashaye ngamavesi anzima kabi, eyivesi elenza ukuthi umuntu azibonise ngathi unecala. Uma umuntu engazange azayikhipha imali ahamba ayonikela. Ukhuthuzwa abantu. Umuntu athatha imali yokugcina ayonikela ngoba nake ezumfundisi ekhuluma amazwi aneziswane, ekhuluma amazwi ahlabayo.
inhliziyo yakhe naye bese ingakhululeki athatha imali yokugcina kade ezothenga ngayo isinkwa athengele abantwana. Ngabonikela uma ukuthi imali awunayo. Ayikho futhi into embi eyokwenzeka lapho ngoba leyo mali isuka inesidingo sakho. Uma kuwukuthi uNkulunkulu ngempela, ngeke uNkulunkulu akujezisele ukuthi awukhiphanga imali kade uzokhonza ngaphansi kwakhe. Ngeke uNkulunkulu ayenze leyo nto. Ngoba uNkulunkulu usithanda sonke thina abantu. uNkulunkulu ukuthanda uhlwempu, uNkulunkulu ukuthanda uyisicebi. Uma uzokwenza kahle phambi kobuso bakhe, ugcina imithetho yakhe, ugcine yonke imiyalo yakhe, uNkulunkulu uyakuthanda. Uma kuwukuthi likhona lelo zulu lakhe, uyongena futhi. Mina into engiyaziyo ngazi kwelamathongo, izulu angilazi. Mina ngazi ukuthi umuntu umehamba emhlabeni uya kwelamathongo, okhokho bami bangitshela lokho ukuthi izulu abalazi, bona bazi kwelamathongo ukuthi umuntu umedlule emhlabeni uye emndenini wakubo. Wonke umuntu okhona lemhlabeni umedlule emhlabeni uye emndenini wakubo, akukho kwenye indawo la eyoya khona. Inkohliso yonke leyo ukuthi utshele ukuthi khona la uyoya khona. Iyona lento eyenza ukuthi abantu benze izinto eziphambene. Iyona lento eyenza ukuthi abantu bangasayinaki imisamo yabo, bangasawanaka amakubo, bangasazenza izinto ezinhle emakubo. Ingoba bazi ukuthi khona izulu. Alikho izulu yakuyona. Uyoya emndenini wakini, uyoya emathongweni akini, uyoya kogogo bakho, uyoya komkhulu bakho. Uma kuwukuthi wena uhleli esontweni, yonke into oyicabangayo ingesonto. Yonke into nje ngoba khona abantu abanenkinga othola ukuthi yonke into ayicabanga nje ingesonto. Makukhona inkinga umuntu anayo yisonto nje into edumayo. Umuntu uphethwe yikhanda yisonto. Umuntu unelumbo uduma isonto nje. Kuduma ukothandazela, kuduma ukonikela. Unelumbo kodwa. Ushaya umeqa umuntu kuduma isonto. Kodwa umkhulu omkhulu kunamakhamba awadala. Kwanabantu abaphiziphiwo zokwazi ukulwa nezifo ezifana nalezo. Kube nzima umuntu kuyena kuduma isonto nje, ayikho into eduma ngaphandle kwesonto. Akekho umuntu engamfundi njenganomuntu ekuduma isonto nje kuyena. Sabathe siyakhuluma ufaka isonto. Sikhuluma ngenkinga yesintu ufaka isonto. Webafowethu, isintu nesonto asikaziqhathi lezo zinto. Isintu singcwele, isintu ngoba siwumthetho kaMkhulu omkhulu. Endulo abantu ababephila endulo babephila isikhathi eside ngoba babegcina isintu. Enkathini namuhla abantu bafa bebancane ngoba balahla isintu bangena enkolweni. Nazo le nkolo abantu abangene kuzona zinamaphutha amaningi. Abantu bakholela ukubukwa, bayehluleka ukugcina imithetho nenqubo yamabandla abakhonza kuwo. Iyona ke into eyenza ukuthi mina ngithi abantu ababuyele kwisintu ngoba inkolo isibehlulile. Hayi angawageqa amagula ngoba ngemuke. Ngenzeka lenkulumo iyalumela. Vele iqiniso linjalo. Uma umuntu ekhuluma isiminya, bonke abantu bayamthimula. Bathi hayi lo muntu uyabheda. Kodwa mase uwedwa uwalalela uwanambithisisa kahle lamazwi engiwashoyo, uzobona ukuthi isiminya. Yeke indaba ukuthi isonto kube into yokuqala emqondweni wakho nasezidingweni zakho. Esontweni akukaze wena makufanele ukuthi kwenziwe into ethile ekukhishwa imali, awukazi usale wena. Kodwa kini makufanele ukuthi kukhushule ugogo wakho, udonsa inyawo, uthi imali awunayo. Ngaso sonke isikhathi makukhona into ekufanele ukuthi yenziwe kini, wena imali awunayo. Kodwa makukhona into ekufanele yenziwe esontweni, wena ugijima phambili. Hayibo, ngiyanikhuza mina. Yekani lento yokuthi inkolo nithwale ngeqoma. Thwalani ngeqoma imizi yasemakini. Thwala ngeqoma izidingo zakini. Thwala ngeqoma izidingo zokhokho bakho. Hayi indaba esonto. Esontweni uyakosonta phela. Hayi ukuthi isonto liphendula ulenzikini. Hayi bafowethu ngeke. Amakithi abalekile kunamasonto. Abantu abaningi umuntu ke adeli kubo ngenxa nje yesonto. Adeli imithetho yakubo ngenxa yesonto. Obani abakuzala ngoba uzala abazali bakho wena.
manje mesuzodela abazali bakho ngenxa yesonto uthini umthetho wakho ikhona ke into oyikholwayo lapha enkolweni okholwa kuyona mawuzodela abazali bakho ayikho into oyikholwayo uyafathuza mawuzolahla umsamo wakho ugijime esontweni ayikho into oyikholwayo khona uyafathuza uma uzolahla umsamo wakho uhluleke ukwenza izinto kini wenza izinto esontweni uyafathuza uma uyindoda ukholwa ukwenza konke esontweni kodwa emuva emzini kayihlo awunawo ngisho imbuzi leyodwa awunawo ngisho inkomo awunasibaya uyafathuza ayikho into oyikholwayo hayi zikhona incwadi esizilobile ezifundisa isintu njengamanje ikhombo i1200 le ncwadi zikunikeza ulwazi olunzulu lwesintu zikunika umhlahlandlela wesintu ziyatholakala ke bafowethu kuthina siyimpunga yesintu siyakwazi futhi ukuthi sikuposele zona noma ngabe ukuphi la ukhona zikhona ke nembiza bafowethu abantu baphile uyiphuze nje imbiza ungesabi ungavinjwa yisonto ngoba uzofa kunezifo ezithi mazikuphetha azidingi umthandazo kudinga ukuthi uphuze imbiza uphile kodwa wena mozo kudinga ukuthi uphuze imbiza uphile kodwa makuzolala kunye kuwena uzoloku uthandaza into engekho ukhohle ukuthi umkhulu omkhulu uyena owadala amakhambi lawa khona uyazi ukuthi bafowethu uyoquleka ngenilanga mhla wathola ukuthi kule bandla lakho avusebenza umuthi nento eyenza ukuthi ukholelwe kangaka kulona imithi esetshenziswa khona uyoquleka ngelinye ilanga lento yokuthi wena yonke into nezokusiza wena ucabanga inkolo uyoquleka ngelinye ilanga mhla wathola ukuthi umfundisi wakhe ave udla umuthi mhla wathola futhi ukuthi le bandla lelo kholwa kulona umuthi kunemfihlo yakhona imfihlo yakhona umuthi ngoba lento iyimvelo uyoquleka mhla wathola lokho asenze nje ke bafowethu asinakekele imisamo yethu namakithi ingawo imizi yobaba bethu sikhona ingawo imizi yomkhulu bethu sikhona silibele isonto windoda enjani ezolibele isonto bese umuzi wakho uyawa ayifuneki leyo nto leyo xegise esontweni ulungise izinto kini ungagijima ukuthi wena uyesontweni kodwa izinto zisalele emuva kini uzoba nani mawuphuthile esontweni ulungise izinto zakini ngoba ngeke uzube nalutho into ebalekile yikini kunesonto mina ikithi libaleke ukudlula isonto ikithi mina ilona elihamba phambili isonto liza kamuva ayikho mina into engafanele ukuthi ngiyenze emagcekeni akithi bese ngivinjwa isonto kodwa ngingavimbeka ukuya esontweni makukhona into ekufanele ngiyilungise yasekhaya ngoba ekhaya ikhona la ngiphethwe khona ikhona la ngizalwa khona ikhona la ngothi mangidlule emhlabeni bese okhokho bami kube yibona bangamukelayo ingakho ke ngifuna ukuhlala ngimuhle kubona ngoba umkhulu womkhulu naye udale kona ukuthi umuntu abe muhle kubo ukuze naye eyokwazi ukuthi abe muhle kuyena kodwa mawungekho muhle kini ufune wena ukuba muhle kuyena nawe uyokuchitha bothi okhokho bakho befika bekugweba avume naye athi akafundiswanga yimina lokho akwenzayo hayi bafowethu asuthatha umfanekiso oqoshe esodlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga